Nginibingelele nginamkele eKhala Maphupho. Osibhale kwi-comment ubhale nje iphupho ke engajwayelekile ukubuzwa uthi mina ke nginokuphupha ngiphuphe kubila amanzi. Ngicela ningichazele kabanzi ke ngalelo phupho. Ukubila kwamanzi. Ukhumbule ukuthi ke incwadi yamaphupho ikhona u400 futhi ichaza kabanzi ayichazi ulayini owodwa iyalichaza nje iphupho uzuchazeleke nawe. Ebese insipho yobulongo u100 insipho ke le isuke igeza idlozi ivula inhlahla ivula amaphupho ivula okuvaliwe mawuthi uphupha kabi noma ukuthi awuphuphi iyasiza futhi nalapho. Kube khona neturmeric soap i100 nayo yeskin incwadi yo400. Uthi nginokuphupha amanzi abilayo. Engakusho iphupho likanjalo lijwayelekile kodwa ke mase uphupha amanzi abilayo wena ebila nje impela kusuke kuwulaka lolo ulaka labaphansi. Ngenzeka ukuthi khona la izinto ongasazenzi kahle ngendlela lokho kudala ukuthi abantu abadala bebe nolaka. Lokudala ukuthi abantu abadala bagcine ke sebeba nolaka. Kwezinye izinsuku noma kwezinye izikhathi amaphupho kanjalo kumele uwaqaphele. Ngiyathemba ukuthi lo buzo luphendulekile. Ningakhohlwa ukusilandela lapha ku Facebook ipage sichaza amaphupho, ku TikTok ipage sichaza amaphupho, ku YouTube sichaza amaphupho sitholakala nje yonke indawo zonke nje sichaza amaphupho. Amapage yize amapage emaningi kodwa nawe ngizolibona lethu kunale number yethu lapha kwibhayo. Lecina ngo6467. Ngiyabonga ke ukuthi ningiphi indlebe ningakhohlwa ukusubscribe khona la ku YouTube wethu ukuze ke nangokulandelayo masifaka sini update nje